Lalela, uyabona la ekhaya sizohamba sija kwesinye amaphepha. Phela umjida wala ekhaya inkabi yamendala. Hey, yabona uma usho njalo. Hey, abe ngicwa ngifake i-All Star. Ibhalansa kahle modabini. Hawu. Thina abantu bo-sport mode, othi ngilungise i-sport mode phela ngangisithenga zona ikhathi ey'fana nalezi. Hayi, sazokhala. Cela ekhaya. Dubani. Awe Philita sengifikile. Ngapha Ku-right bafethu. hayi mfethu inkabi yami le Hamba kanjani? Buka bese yazi Philita safuna ukusetha abantu balapha emzinyathi phezulu ukuthi lapha mase ngiyabuya ngiza kumina. Izulu aninankinga nasangithi. Isavana. hawu mfethu uyazi noma yini mfethu. Hawu bafethu niyazi yena nokuthi matasa kanjani makunje. Ngicela ningene la endlini kusekhaya la bafethu. Ngiyabuya nje manje. Ngenani nikhuleka bafethu. Ngizokhipha khona. Awu kanjani? Khona kubo. Awu. Kana ngikusonga kahle. Philita. Hayi angikhohliwe nina niyazi uma kuyibhizinisi esiku kanje uyabo. No, nawu ukuthi ngisafuna ukuthi ngitholele into edliwayo madoda yabo. Ngidle qala nje ngenze izinto zenu yabo. Uyazi nawe Philita ufike Philitas. Ngiyabuya khuleka. Yeza mngani wami. Yezwa. Umuntu uyakuthemba. Ma. Oke ngisazanani nje. Umcimbi wami lo njalo. Amazi. Angihlangani nokuthi benze umcimbi wani, kwenziwani. Mina into engifuna uba utshwala kuphela. Hayi, asibonani. Hayi. Siyawa. Yazi ukuba kuyangami into ethi ngabe ngiyobuka umcimbi ngale izobela ngicule kanjani lo mina ngoba siyahlala la kufanele ule ngilinde nathi ukuthi siphume yabo Hayi ungaqalazi. shoni uthi ngibuze kanjani ukuthi ngibona abafana bawusho abalamnyaka abajaqe kanjani iziyafuza lo ingane encane idlaluka kanje Madoda. Siyakhala. ngabe udaka abafana abancane kanje Unomeni ngazo. Ngidida kuma sesikhohliwe. hayi kubeka uyeza kodwa sesithi isikhathi manje Uyawuthatha lokho lokho ukuphuza isithunzi. hayi ngokubuza nomgoloko umuntu angashiya ngeke Mina ngasikhohliwe indaba ngidida wakho. khona sesithi isikhathi ibabhizi abasinda ngane Philitas. awu hey kubani Yazi bese ngidlala labafanele ngayisho ngishise inyama lapha. Yabo bavela bayishisiwe amalahle mfethu yabo. Kodwa nani niyazi ukuthi makunje yini naba yiningi. Angikhohliwe nje kuwe Philitas niyazi mfethu ukuthi uyazi wena mfethu. Nokunye mfethu isavana yena ngikhohliwe yona njalo. Ukuthi mangibheka lapha ngathi ikhondom inenkinga. Uyabo yonke into iyashisa lapha phakathi mfethu iyashisa. okay lizama nemizulu koncane Hayi khuleka Philitas uyazi Philitas ukhona ngiyabuya.
lo mjida wakho avula khuluma ngenyama ngayikhalela ngempela mjida. Hayi inyama uzoyithola ngempela hlatha inkomo eka. Okay. Uyalindisana. Sengiyamusa. Angalali mfethu. Awuthi ngimqalazi. Okay. Awunanga ngiyabili. Dubani. Manje. No, usukulethe manje ngalesikhathi. Bafowethu. Cela ukuxolisa. Ngumzala lo bengikhuluma naye. Uyabo kade bexabane nechunu selivele labulala itafula. Izulu senikujeke nje ngoba ngikhuluma. Iyona into engiphazamisile ichunu libulala itafula. Bhilita ngiyabuya manje mfethu. Shito khona umuze umcunda. Hayi, mhlawumbe usho umunye umculo. Shito amacuna abulala kamatafula. Kunjalo. Yambona kodwa? Cabanga ukuthi ukhuluma nefoni lamnyama. Uphethe? Lutho mfowethu. Ayikho le. Awulahle ithemba-ke manje. Yabona manje ngabuyela ngiyahamba mina. Phela ngixoshiwe ekhaya. Unjalo phela wena. Linda. Awuyazi nengoma kaSjava ethi Linda. Umakhelwane, ngihambela. Ngiyithethele ngefisi, isale njengefemele. Yabona umakhelwane umsebenzi wami Yamuzwa umuntu uthini phansi? ngiyithethele ngefisi, isale njengefemele. Iqozeni ungayifisi. Sekuphelile. Futhi umuntu onekhaya. Elisabeth. Siyabonga umakhelwane umcimbi wamdala, cela isithethele ngephisi sisale siyifemele. Neqozeni likahle. Ana ethame mfowethu ngifonisa, ngifona umuntu. Hello? Sure mntu, nobhilita mfowethu. Nobhilita mfethu Nxese. Yazi ngisala isiphingo khona umuntu engisawumlanda. Ngizobuya nje manje. Okay mfowethu, ukuthi la sizokumenyeza kuthiwa umcimbi uphelile. Ngizofonela umzala lapha anikhiphele utshwala mfethu. Hayi okay baba. Siyabonga umakhelwane umcimbi uphelile. Akusala umndeni kuphela. Hawu, Umuntu ufike mavalile lapha. yewe madoda. Nenzani lapha anizwanga ngimemeza ukuthi umcimbi uphelile. Hayi malume umdube besishila. Umdu. Lo muntu usesiphingo lo muntu lo futhi usekude kabi ukubuya ngeke unisebenzele uma lapha. Malume besingathola lutho. Benikuphi khliwenyana? Hayi besihleli la endlini kaMdube. Oho. Mina ngiyivalela endlini insizwa ayishuka inyama ngale. Usho ukuthi le nyama benivele ngingayifuni mina ngeke ngisanika lutho ke ma. Hayi malume akusekho nje isiZulu nje. Noma ngabe sikhona leso sizulu esefemele. Esefemele somphakathi isikhishwe emini ilanga libalele. Awu.
uhawukani umthetho uthi mase kuphela umcimbi umuntu ongeyona ifamily akahambe kusale abe ekhaya. Hayi asanda. Hambani impela mina ngeke ngisanisiza ngalutho. Mina ngingafika ilanga liyoshona niqede nivalele endlini bese niqala ngithola ngalutho ngicela ngalutho. Hambani. Hayi cha malume kade sifikile. Akusodokwe eligayelwe mina lelo. Hambani kuleli igceka ngidinge umuntu engingamazi. Hayi umuntu uyasasa. Anginindaba ngithi uyasho nje ukuthi ke umuntu uyanazi mina nginazi. Hambani phakathi kwaleli khaya ningangicasuli nina. Phelile umcimbi. Yelingwa. Hayi kazi bengiyami. Umngani wakho nje. Usamblokha, delete. Hayi wamadoda, awuhlukane lo mhlangano.